Nawe Harry Gwala umncanyana, nawe Qobo awumncanyana, JPP, nawe Kokstad, Greater Kokstad awumncanyana, nawe NMZ Mzimkhulu awumncanyana, nawe NDZ eBhulwa Kodoni awumncanyana, no, nawe Mkhonto Wesizwe MKP awumncanyana, no. Asibonge bafethu kumsholozi, uyakhombisa umsholozi ukuthi uyindoda yamadoda, iqiniso uyalimela futhi awubheki ukuthi ubani, uqhamukaphi, yabo. Asibonge lapho, ukhombisa ukuba indoda yangempela. No, ngiyafisa mina ukuthi ngikhulume ngale nsizwa uComrade Nomvalo. Hayi mina bhuti bengingakwazi ngizifikela nje kwipolitiki, kodwa i-leader, hayi mina bengihlezi ngibukela kuwena bhuti ngendlela owenza ngayo. Yazi ngikhumbula sine-program nje la e-JPP, ezwa kuthiwa hayi cha, usuke le eCape Town, noma eCape Town noma eseGoli, wasuka le wagijimela ukuthi ufuna uzokhava le program eyenziwe i-sub-region eQobo. Awuzange ukuthi hayi ngoba iseQobo akuyona yaseMzimkhulu, ngoba wena kahle kahle waseMzimkhulu, but wasuka weza la nakwezinye indawo, nakumanye ama-region uyawahambela futhi. Hayi uqhubeke nje comrade, ube yilo Nomvalo. Yabo uma ungaqhubeka ube ulo Nomvalo esimaziyo, hayi bhuti, lo mkhonto uzowuthatha uwuse kude, uzokhula futhi lo mkhonto, uzokhula lo mkhonto. Noma ngingakwazi kangako, kodwa since nje ngifikele kumkhonto wesizwe, sengifunde lukhulu kuwena. Umuntu ongaziphakamisi. Okunye esengathi ungangenza njenganabanye, uwavakashela ama-region wonke, uwasapothe ngendlela efanayo mekufanele uwasapothe, uwa-treat-e ngendlela efanayo. Yazi asikaze sibe no-SG nje ozothi meqala ukubekwa avakashele ama-region wonke noma ama-province, awavakashele nje, ehambe ebulisa ukuthi hayi ma-comrade, ngizonibulisa nje ku-SG. Ukhombisa lo ukuthi cha, abantu uyabathanda, lento le ikuwena egazini ukuthi abantu uyabathanda, umkhonto wesizwe uyawuthanda, uyawathanda ama-comrade umkhonto wesizwe. Ungageji lapho bhuti, akekho u-SG nje okayenze leyo nto. Ungageji lapho bhuti, futhi ngiyazi uzoyenza lo nto ngoba into kade uyenza ngisho vele ungakabi u-SG. Bowungabizwa kwezinye indawo bowuziyela wena, njengoba nathi sakubona nje kwi-program asesiyenzile la siwulusha, sabona ngawo sowukhona, wakhipha futhi wathenga lapho, waxhasa la ofuna uxhase khona, khombisa ukuthi lento isegazini. Ungashintshiswa abantu, ngoba o-SG abaningi bathi befika kwi-organization, umuntu athi efika usevele useneqembu lakhe, athi efika umuntu usenabantu abamkhontrolayo ukuthi cha, wena uzokwenza kanje, uzokwenza kanje. Ungakwenzi lokho bhuti. Ngiyakhalalisela kulesikhundla okusona, isikhundla futhi esingekho lula, ngeke uzuthande wonke umuntu. Siyabonga. Halala Harry Gwala, halala. Halala Harry Gwala, halala. Angijabulile nje mina bafowethu,
ngale ndlela. Futhi angijabuleli i-Harry Gwala kuphela, ngijabulela nawo wonke ama-comrade, ama-ground force oMkhonto weSizwe, kanye nawo uMkhonto weSizwe. Le nqola-ke manje izoba ne-direction. Gwaza Mkhonto, gwaza.